Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela nazi ezinohlonze emini nje. I'm going to make an order that this matter be adjourned until next week Monday for a formal bail application. Sehlehliselo umsombuluko zayo icala lika Brown Mokgothi lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho mayelana nezinsolo zokuthi wasengeza imithiyo ngokuthi wahlaselwa eFosloras ngonyaka wedlule. There is no evidence that the state has in its possession that will demonstrate that I have a propensity to violence. Inkantolo yemantshi ilalelo isicelo sebheli sikaMatiphandile Sotheni nosola ngokuba kushaya sibhamu wasoconga uMarius van der Merwe nowethula-ke ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ngaphansi kwegama lika-Witness D. Now the games are being played here by accused number 3, which is Mr. Skosana. It is Mr. Skosana now who terminated the mandate of the Suprayan attorneys. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu isiphinde yahlehlisa icala lokubulawa kwalo wabe eyikhansela le-ANC uSindiso Magaqa ngenxa yokuthi omunye wabasolwa usethole abamili abasha. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi-ke esihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo-ke nakwe-SABC Leha. Igama lami nginguDawud Phungula. Mbukela-ke singene kuzwa ezihamba phambili emini nje. Sehlehliselo umsombuluko zayo icala elibhekene nosomabhizinisi waseNorthwest uBrown Mokgothi lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho mayelana nezinsolo zokuthi wasengeza imithiyo ngokuthi wahlaselwa eFosloras ngolwezi inyakenye. uMokgothi sazoqhubeka nokugcina esitokisini njengoba umbuso ucele izinsuku eziyisikhombisa ukuze uqinisekise ikheli lakhe. Ummeli kaMokgothi ubefuna ukuthi isicelo sebheyili silalelwe ngolwesine kuleli sonto njengoba ekhale ngokuthi izinsuku eziyisikhombisa isikhathi eside kakhulu ukuqinisekisa ikheli. Your Worship, the state has not indicated its attitude in relation to bail and to postpone for 7 days merely for address verification only for that particular date that the state requests another further postponement for bail application, it will be unreasonable. Umkhothi usebhekene namacala amahlanu njengoba umbuso sewengeze amanye amacala phezu kwakhe okubalwa kuwe lokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu. The charges are very serious, I won't lie, especially the charges for possession of firearm, possession of ammunition. We do know that those particular charges, they hold a sentence of a minimum sentence of 15 years. However, we believe that we're going to challenge those particular charges in court. There is no firearm that was found in his possession, so he knows nothing about a firearm. So he doesn't own? He doesn't own a firearm, he doesn't have a license. He must tell us who gave him that particular firearm, because he now faces more charges. But for now, we are not yet linking him to those murders and attempted murders as well as those robberies. It could be a firearm that is just being passed around and being used in crimes and so on. Icala lihlehliselwe umsombuluko ozayo. Inkantolo yemantshi yaseBrakpan ilalela isicelo sebheli sikaMatiphandile Sotheni osolwa ngokuba ushaya sibhamu wasoconga uMarius van der Merwe nowethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ngaphansi kwegama lika-Witness D. uMatiphandile Sotheni osolwa ngokuba ushaya sibhamu eceleni lokubulala uMarius van der Merwe owedume ngelika-Witness D kwikhomishana kaMadlanga ubuyele enkantolo yemantshi yaseBrakpan uqhubeka nesicelo sebheyili. uSotheni sekuphele izinyanga ezingaphezulu kwezimbili egqunywe ejele ngaleli cala. Inkantolo yaseBrakpan igcwele amalungu omndeni kaVan der Merwe nabazothamela izethulo ezintsha zabameli bakaSotheni nombuso kulesi sicelo sebheyili. Ithimba lakhe lezomthetho lifuna akhululwe ngebheyili enemigomo eqinile, kodwa ke abashushisi bakuphikisa lokhu bathi uyingozi futhi icala abhekene nalo liqinile. The accused did have in his possession an AK-47 automatic assault rifle or of a similar caliber rifle without holding a license or a permit or authorization issued in terms of the said act to possess that firearm.
Icala likaSotheni selibambezeleke kaningi ngenxa yezinkinga zakhe nabameli bakhe. Kuzokhumbuleka ukuthi uSotheni ushintsha abameli ngemumva ukuthi esole ummeli wakhe wangaphambilini ngokuthatha imiyalelo komunye umuntu ngaphandle kwakhe. Namuhla ngomlomo wommeli wakhe omusha obekade emele uBrown Mogotsi kwikhomishana kaMadlanga ngesonto ledlule. Uthi ke usamile ekutheni ubhecwa ngobubende inyama engayidlanga. There is no evidence that the state has in its possession that will demonstrate that I have a propensity to violence. I've never expressed any threat to any person. I do not have any domestic violence, harassment orders and/or protection orders against me. Isicelo sebhayili siyaqhubeka. I-ANC yesifundazweni KwaZulu-Natal isenxusa amavolontiyayo ukuba kasikiphethini kulabo abalwela inkululeko okubalwa kubo inkosi Albert Luthuli kanye noJohn Langalibalele Dube ngokuxhumana-ke nemiphakathi ngaphambi kokhetho lohulumeni beyindawo. Lesicelo senziwe ngesikhathi kunomkhankaso weqembu kwaDukuza inyakatho yeTheku njengoba lifuna ukwesekwa komasipala ababangwa kakhulu. Abalandeli be-ANC bahambele umhlangano wamavolontiya obusenkundleni ezemidlalo kwaDukuza ukuseka umkhankaso wokubuyela ebantwini. I-ANC iqinisa imizamo yokwakha kabusha iqembu emazingeni aphansi omphakathi nokubuyisa ithemba. Lokhu kulandela ukukhathazeka okukhulu kwabavoti abangazimisele ngokuvota futhi asebephelelwe ithemba ezikhungweni zezepolitiki. Ucwaningo lwakamuva le-Human Science Research Council lukhombisa ukuthi abantu abaningi baseNingizimu Afrika, ikakhulukazi intsha, bayangabaza ngokuthi ukhetho luletha ushintsho. I-ANC ithi umkhankaso wayo wakamuva uyingxenye yomzamo wokuxhumana kabusha nemiphakathi. Amavolontiya akhuthazwe ukuthi asondele ebantwini emphakathini. Lo mcimbi ilapho sibiza khona bonke amavolontiya ombutho kaKhongolose sizobanika umhlahlandlela ukuthi njengoba siyokhethweni lomhla ka4 kuNovember into ebalekile yokuqala ukuthi sikwazi ukubhalisa abantu. Lo mkhankaso uza njengoba i-ANC izama ukubuyisa ukuthembeka kwaDukuza njengoba lo masipala uke wabhekana nokungabi nazinzo kwezepolitiki. Lo masipala ube nezimeya ezintathu eminyakeni emihlanu okukhombisa ukuhlukana kwangaphakathi eqenjini okuye kwabangela imbhikisho yomphakathi ngenxa yokungalethwa kwezidingo emphakathini. I-ANC ibithola ukwesekwa okukhulu kwaDukuza kodwa ngenxa yokungabi nazinzo kwaphoqeleka ukuba iphathe lo masipala ngokuhlanganyela namanye amaqembu. Njengamanje i-ANC yenza ukuthi iqinisekise ukuthi kubona bonke omasipala bephethwe yithina nalabo esibahola ngokubambisana nezinye inhlangano nalapho singaphethe khona kodwa esiyinhlangano ephikisayo kubona ukuthi sibhekele ukuthi idingo zabantu ziyenzeka. Amavolontiya e-ANC athi akulungele ukusiza ekwakheni kabusha ukwesekwa kweqembu. Siyavuma ukuthi as ANC sonile sekufuneke ke manje silungise lapho esone khona. Iqembu lithi linethemba lokuthi lizokwenza kahle okhethweni lohulumeni basekhaya yize iSouth African Communist Party inqume ukungenelela ukhetho ngokuzimela. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC kwaDukuza. uKenneth Michael Mahlangu eqhubeka nokwethola ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mewa enkantolo ephakeme ePitoli utshela inkantolo ukuthi ubungani intanzi walethwa egama ePitoli ethweswe icala lokubulala. uKenneth Michael Mahlangu ungufakazi wesihlanu wethula ubufakazi mayelana nokuboshwa kukaNtanzi estation samaphoyisa ePretoria North. Ubuzo ukuthi ke uyalibona yini igama likaNtanzi ohlwini lweziboshwa emaphepheni akulesi station. Are you able to see the name of Bongani Ntanzi on the register? Yes. Can you confirm on what charge was he brought into Pretoria North? Murder. KwaNongoma case 163 of 10/2018. That means that the case was being opened KwaNongoma and then is being investigated KwaNongoma SAPS. Ubuzwe ke nokuthi ubusola wathweswa yini icala. Yes, the suspect has been charged on the 19/20/2006. The charge was also the murder. From what you have placed on record so far, is there any reference to Foslora's case 636 of 10/2014? From the first entry, first column to number 12 in the SAP14 register? No. Icala liyaqhubeka.
Kusenjalo kulindeleke izinkumbi zabantu ezothamela ukhukhulela ngoqo wemasha ezobe ibheke ezidlini zombuso ePitoli nalapho umndeni kalowo wayengunozinti weOrlando Pirates kanye neqembu lesizwe Bafana uSenzo Meyiwa uzobe uhlanganyeleke nabanye abantu ukuyobuza iziphathimandla zombuso ngokuqhubekayo ngaleli icala. Umndeni ke aweneme ngalenzukazi ke yenzekayo kanti ke noyise wakhe uMeyiwa wazi wadlula emhlabeni engakabutholi ubulungiswa ngendodana yakhe. Intathelekezi kwelezi ndaba ze-SABC uCalvin Dludla usiqoqele nawo umbiko. Iyebibekelwa amazolo intaka kusasa njengoba inkumbi zabantu okufaka phakathi umndeni wakwaMeyiwa bazobe bezela endlini zombuso njengoba ke bekhala ngokuthi ke engathi kushaya ngolonwabo okuqhubekayo noma imigudu elandelwayo njengoba kuqhubeka icala lokubulawa kwayini izinto weOrlando Pirates nebafana ke uSenzo wakwaMeyiwa. Uzokhumbula ukuthi ke sekungaphezulu kweminyaka engaphezulu kweshumi manje kudikadikwa leli cala kanti ke bakhona abasolwa abahlanu ababoshwa abafaka phakathi umncube abafaka phakathi uMaphisa abafaka phakathi ngisho naye ke uNtanzi. Kodwa bonke labantu bayayihlangula bathi bona bahlangene enhlobo naleli cala baphika balala ngomhlane bathi ke abazi lutho olubeyamanisa nokubulawa kukaMeyiwa. Uzokhumbula ukuthi omunye wabuze washo wathi yena ngesikhathi kubulawa uMeyiwa wayengekho ngisho esifundazweni wayengaphandle kwesifundazwe eyokhokha amalobolo eyolobola wezwa sekuthiwa uyabandakanyeka. Omunye uyasho ukuthi ke yena wayesejele ngesikhathi ke kuthiwa kubulawe uSenzo Meyiwa nokuyinto azama ukuyivikela ngayo ukuthi akahlangene naleli cala. Useze washona ngisho ubaba wakhe uSenzo Meyiwa uSam wakwaMeyiwa ekhala kakhulu naye ngokuthi ke uyafisa ukuthi ke kwenziwe ubulungiswa endodaneni yakhe njengoba ke abasolwa besagidagida noma besaqiqa ezinkantolo. Kodwa ke kulokhu kungacaci ukuthi ke ngempela kwenzekani. Iziko lendaba ze-SABC zolokhu liqhubeke njalo njengenjwayelo elikwethulela ukusuka nokuhlala kokuzobe kwenzeka. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisendlini zombuso ePitoli. Mbukele sathi qhu eyitolo siyabuya nezinye izindaba ngemva kwekhefu nganyakaza. Bukala sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi sehlehliselo umsombuluko ozayo icala lika Brown Mokgotsi lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho mayelana nezinsolo zokuthi wasengeza imithi ngokuthi wahlaselwe Phosphorus ngonyaka wedlule. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Kumise zonke izinto kungafiki kumshushisi njengoba usomatekisi wasesifundazweni eMpumalanga uJose Banyoni kanye nabathatha solwa nabo kufanele ngabe baqhubeka ekseni nesicelo sabo sebhayili. Laba basolwa abane babhekene namacala okushushembisa imali nokufuna ukufumbathiswa. Usomatekisi uJose Banyoni waziwa kakhulu ngelika Ferrari kanye nabathatha solwa nabo bekufanele ngabe baqala ekseni ukuqhubeka nesicelo sabo sebhayili enkantolo eMantshi kwaMthombo Omuhle esifundazweni eMpumalanga. Labasolwa abane babhekene nenzolo zokushushumbisa imali nokufuna ukufumbathiswa imali. NgoLwesihlanu esontweni ledlule ngenkathi bevele enkantolo labasolwa ngazi inhloso zokufuna ukunikezwa ibhayili bawaphi konke lamacala bathi cha bona bamsulwa. uSibanyoni uDaniel Masilela uFilimon Msiza bakhalelwa ngamasongokazi gonyela ngoLwesibili kwase kwathi opasindane ongumsolo wesine wanquma ukuyinikela yena estation samaphoyisa kwaMthombo Omuhle ekseni ngoLwesihlanu. Uphenyo lusaqhubeka ekutheni ngabe labalisa abane abathinteke ebugebengwini obenzeke emkhakheni wamatekisi. uSibanyoni waziwa njengonamatekisi angaphezulu kwama300 kanti phambilini useke wathinteke enzolweni zodlame olusematekisini nokho wayiphika lezo nzolo. Kusenjalo ummeli kaSibanyoni usefaka isicelo sokuthi lichithwe leli icala kulandela ungayiphathi kahle komshushisi wombuso njengoba njengafikanga enkantolo ngesikhathi. Mr. Magani, Mr. Mpoke, I'll spell it M. Ukuqula kwecala lokubulawa kukaSindiso Magaqo ebekulindele ukuthi liqulwe namhlanje kuphinde kwabambezeleka enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Ukubambezeleka kubangelwe ukuthi omunye wabamangalelo wayengumphathi kumasipala omzimkhulu uZweliphansi Sikhosana usethola ithimba elisha labameli. uMagaqo wabulawa ngenxa yokudalula inkohlakalo yokudliwa kwemali kumasipala wasemzimkhulu ayikhansela kuwo.
Uhlangothi lwabameli bakaSikhosana bakhale kakhulu ngokuthi bazodinga isikhashana ukuze bazilungiselele ngokwenele. Uhlangothi lombuso lona lutshela inkantolo ukuthi ukubambezeleka kokuqhubeka kwaleli icala kuyabakhinyabeza ngenxa yokuthi abanye bofakazi babo bayashona kancane kancane. We have made indication of the frustration, my lord, that we are having in respect of this matter. Not only that, the society at large, my lord, wants to see the finalization of the matter. Also, our witnesses are dying slowly, my lord. Already, by now, we have lost about 4 of the witnesses. Umbuso ukhala nangokuthi uSikhosana usebenzisa kabi ilungelo lakhe labameli ngokubashintsha ngenhloso yokubambezeleka ukuqhubeka kwicala nosekukhathaze kakhulu nomndeni wakwaMagaqa. I'm dismayed by this thing that has happened today. It seems as if this matter is being delayed intentionally just because accused number 3 is changing lawyers often. Icala lizobuyela enkantolo eMgungundlovu mhla zi-3 ngenyanga ezayo. Ijaji likhiphise ixwayiso esiqinile kuzweli phansi iSikhosana ngodaba lwakhe nabameli. I am giving you this as a warning so that when we come back on the 30th or even on the 9th of November 2026, we are not confronted with the same challenges where you would be telling us that you have now fired Mr. Dlamini. You want somebody else? Bavela enkantolo yemantshi yaseMahwelereng eLimpopo ugogo nomkhulu bentombazanyana neminyaka emibili ubudalo uMphile Sithole onyamalele ngendlela engaqondakali. Okhulumela amaphoyisa aseLimpopo Malisela Ledwaba uthe ugogo nomkhulu baka Omphile Sithole basolwa ngokuba budedengu ekunakeni ingane. uOmphile Sithole unyamalale esekhaya likagogo nomkhulu wakhe emasontweni amabili edlule. When the grandparents were taken away, it was part and parcel of conducting further investigation, and then at a later stage the team decided to charge the parents based on the information on hand. Remember, initially the cases which are investigated is housebreaking and kidnapping. uLedwaba uthi uOmphile Sithole namanje akwaziwa ukuthi ukuziphi izinkalo kanti kunxuswa noma ubani ongaba nosizo ekutholakaleni kwakhe ukuba axhumane namaphoyisa okwamanje abakazidlodlo baqhubeka nophenyo lwabo. We are still looking for the missing child. We are still making an appeal to our communities to assist us in terms of tracing and finding the child and anybody who might be responsible. So that being the case, these two cases, they are going hand in glove because the main aim is for us to find the child. Abazali baka Omphile bakhala ngokuthi akekho bacaciselayo ngodaba lokuboshwa kwabazali babo. Police came and asked my parents from the community, and the community allowed them to take my parents. But what I've heard from the police, they said they're gonna bring them back. Even now, there's nothing. Kuqubuka imibuzo eminingi evela kumalungu eParliament mayelana noSofa kuthiwa watholakala uqukethe isamba semali eplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ePhalaphala. Kusenjalo ikomidi elibhekele amaphoyisa eParliament lisazama ukutholakala uSofa kuthiwa wawufihla izindodla zamadola seMelika eplazini ePhalaphala. Selokwaqubuka indaba zokutholakala kweinkulungwane engama580 zamadola seMelika kuSofa. Ngabe usuke ubheka ngenye indlela yini wakho uSofa? Ngabe uSofa usubona njengendawo ephephile ukuba kungakho nongakufihla kuwo? Lena ngeminye yemibuzo ephakanyiswe amalungu eParliament ngesonto ledlule ngenkathi ikhulu zabakwazidlodlo zivele ngaphambi kweParliament ziphelezelwa iIP ebiphethe umbiko wayo omayelana nePhalaphala. Where's the couch? And where's the leftover money counted and confiscated as part of evidence? And if not, why not? If not, why not? Everyone knows that money was found in a couch. Waar is die couch? Was this couch actually booked in as part of evidence? Because there's no pictures, nowhere. We don't hear anything about this couch. I'm asking again, almost
million of money. That is a lot of money, and we were told it was stashed in a couch. Lokhu kungaba into engenzeka kuleli kuphela ukuthi lo sofa ufihla indodla zemali awazi ukuthi washo naphi. Where is the sofa, the couch? The crime we investigated as responded to earlier, it's a house breaking and theft. Yes, indeed, the sofa, if there's a sofa in a house, it is part of the furniture, but the crime is house breaking and theft, and it's not the theft of the sofa, it's the theft of cash. Aloke ngene njalo amazwe enduduzo ngemva kokwedlula emhlabeni kwakalo wabe engundunankulu wase Northwest uBushi Mape. uMape udlule emhlabeni ngomgqibelo ebusuku eGoli eseneminyaka engama-60 edlanhlambana ngemva kokugula isikhashana. uBushi Mape wazalelwa eFreiburg Northwest ngo-1957 kanti wayeyingxenye yeziboshwa zokuqala eziyisithupha ze-ANC ezakhulula ejele iRobben Island kulandela isinqumo sikahulumeni wobandlululo sokukhulula iziboshwa zezombusazwe. uMape wabuyiselwa kwesobundunankulu wase-Northwest ngoNcwaba ngo-2021 esethathe umhlalaphansi. Uhulumeni wase-Northwest uncome igalelo likaMape ekuphathweni kahle kwesifundazwe. During his short stint as Premier of the Northwest, he put forth strong good governance practices centered on ethical leadership. I don't remember, as his former spokesperson, defending the indefensible, particularly in relation to cases of corruption, fraud, or any other issue in relation to malfeasance. I-ANC esifundazweni ithi izomkhumbula nangezimfundiso zakhe. The veteran has dedicated his life to the betterment of South Africa and the African National Congress as a movement. We derive solace and comfort from his teachings, his wisdom, which we shall carry as the movement going forward. Amanye amalungu e-ANC nawadlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaMape. We also extend our condolences to his family, friends and comrades whom he was with in the struggle and in the trenches. I was encouraged by the likes of Comrade Bushi Mape to go to school and to further my studies and to make sure that I'm able to elaborate and also to be able to interpret the Constitution of the Republic. Amalungiselelo inkonzo yakhe yomngcwabo azomenyezelwa maduze. Mbukele sathi iqhu eyitolo kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena ungayindawo. Mbukele sizibeka lapha bese kuphathele zona imino zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesiNdebele magamanxa ihora lesihlanu ntambama kare ke thina sizobuya nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlo kwamanje. Sale kahle.